Sibiyake ngokuyithoba okukhulu igama phasi weNingi ikwi-channel iNewFlick. Siyochaza ngamaphupho, sibonga uNkulunkulu kusi-afforda another opportunity, another chance ukuthi sikwazi ukuxoxa nawe. Sichaza amaphupho ngembuzi, sobe sikhuluma ngembuzi kafushane kodwa ngeke singene kakhulu kusigxile, kodwa nje sizokukha phezulu sikuveze ukuthi imbuzi ngesinye sezilwane ezibaluleke kakhulu kubantu nje ngokuhlukana kweyinhlanga, njengoba abanye abantu besebenzisa imbuzi ukugcina amasiko noma usiko noma amasiko athile noma imikhuba ethile kusetshenziswa imbuzi, kanti abanye bayayifuya bethola ubisi, le bisi bese lenza imikhiqizo ethile noma beludle lona uqobo. Kwesinye isikhathi abanye bayifuya futhi imbuzi bethole uvolo noma uwool, especially kuma Angora goats, bese bethatha lo volo lo benza imikhiqizo ethile ongaba ama-barrett nokunye. So imbuzi ibaluleke kakhulu, futhi imbuzi iyisilwane esihlanipheke kakhulu njengoba ikwazi ukuphila even kwa-environment aharsh kakhulu ey'ndaweni ezime. So imbuzi ingahamba nje ngale emaweni ey'ntabeni, iyahamba nje ngokuthi ingaziwa ngekiwe. So iyisilwane esibalulekile futhi empilweni yabantu, iyisilwane esihlakaniphile. So asikhulume ngamaphupho la athinta unake imbuzi la. Uma kungenzeka uthole ukuthi omunye athi ephupha labona mhlawumbe imbuzi ihamba lokudla kwakhe, uphawu olubi kakhulu lolu suke likhomba umoya omubi osuke ukulandela wobuthakathi owenza ukuthi mhlawumbe izinto ozenzayo zibe yizeleze. Kanti kwesinye isikhathi omunye ngathi uphupha iyamhlasela-ke le mbuzi noma iyamxosha, nalolu uphawu olubi nolungasho ukuthi mhlawumbe kunemoya nobuthakathi obukuhlaselayo obuzokwenza ukuthi ube ney'nkinga ngakwezey'mali, futhi ngaphinde kusho ukuthi abathakathi bakume ngey'gadla ezimbi ezizocelela phansi noma ezizama ukucelela phansi impilo yakho. Omunye angaphupha ebona imbuzi imkhahlela noma imlimaza noma imhlaba-ke, uphawu olubi olungaphinde lusho ukuthi ubhekene noma uzobhekana nempi kamoya nobuthakathi obuthile empilweni yakho. Futhi le phupho leli lingavela uma ukuthi umuntu odelelekile, umuntu obukelwa phansi, umuntu othathelwa phansi, umuntu okhungethwe ubuphofu obuthile, noma umuntu obanjwe ubuthakathaka obuthile, noma awuphumeleli into ozenzayo, ungayibona-ke la ukukhahlelwa imbuzi noma ulihlathwa imbuzi noma ulinyazwa imbuzi. Futhi ngaphinde lokhu kuvele uma ukuthi umuntu nabantu abasondelene nawe abakukhaphelayo noma abantu abakufisela okubi noma bakuhamba ngemumva, ungayibona la uhlatshwa noma ukhahlelwa noma ulinyazwa imbuzi. Omunye umuntu uzothi mina ngiphupha la mhlawumbe ngibona ngiphuza ubisi lwembuzi, uphawu olubi kakhulu-ke lolu olungaphinde lichazela ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi empilweni uyangcoliswa ngokukamoya noma kunedliso osukufakwa lona, ikakhulukazi uma ukuthi ubisi lwembuzi ubisi olungekho fresh noma ubisi olunganambithiseki kahle, ubisi olungekho luhle uma uluthi aludla kunambitheki. Futhi la kungasho ukuthi kunabantu abahleli downfall yakho noma abafuna ukuthi becele phansi ikusasa lakho, ube umuntu ogcina uhlupheka ngenxa yokuthi khumbula ukuthi ubisi esikhathini abantu abalidlayo balidla ngenxa yokuthi mhlawumbe besuke bengesenayo i-option. Usho njengamanje kungenzeka uya in-dire situation la ukhona uzama khona ukuphuma mhlawumbe ey'nkingeni ey'thize noma uzama ukuphuma ebuphofini obuthile kodwa kunzima. Kwesinye isikhathi-ke uma ungathi uphupha ubisi lolu lwembuzi olufresh, oluhle, olumnandi, oluthokozelayo uludla, uphawu oluhle noluvame ukubika mhlawumbe isimo sesibusiso noma isimo senhlanhla esingajwayelekile kodwa esuke siza kuwena maduzane, singahle sikwembathi noma sibonakale. Kwesinye isikhathi-ke asikhulule la ngomuntu othi mina mhlawumbe la ngiphupha ngibona noma ngikhuluma nembuzi, sine-conversation nembuzi, siyaxoxa nembuzi. Kungenzeka uthole ukuthi le phupho leli lingavela kakhulu kubantu abathanda ukukhuluma kakhulu begcine sebekhuluma nabantu abarongo. Kungenzeka umuntu ovula isifuba kubantu engafanele uvule kube, noma umuntu ovula isifuba kubantu abarongo, noma ovula isifuba ey'theni zakho. Omunye uzothi la uphupha mhlawumbe ubona imbuzi ensikazi. Uma imbuzi ensikazi le iyinhle nje, uboya bayo bu-fresh, ikahle, uphawu oluhle lolu olusho ukuthi izinto zenzayo zingahle ihambe kahle noma zingahle iy'thele iy'thelo. Kungenzeka mhlawumbe ungahlabana nobudlelwano obuhle, ungangena kwezothando, into nje othi uyayizama kungenzeka ikuhambele kahle. Lindela-ke into ezinhle. Omunye uma ephupha imbuzi ensikazi ibelethe, ikakhulukazi-ke uma kuwumuntu wesifazane, uphawu oluhle. Uma kulowo wesifazane lo ukhulelwe, usho ukuthi mhlawumbe uzobeletha ngempumelelo ingane yakhe le ayikhulelwe njengamanje. Kanti futhi uma uphupha imbuzi ensikazi le ikhulelwe, uphawu oluhle-ke uma ukuthi umuntu wesifazane wena onjengamanje olindele ukuthi ngenzeka abelethe
ingane maduzane. Futhi omunye uzophupha imbuzi efileke kodwa ekhulelwe isifile kanye nezinyane layo. Lolu uphawu lubi uma ukuthi umuntu okhulelwe njengamanje. Ngabe ukuthi ngenzeka lesisu siphuphume noma uthola ingane ngesi-section kodwa kukhomba ukuthi kunezinto ezingeke zihambe kahle. Kunokucindezelo okuthile, kunokuboshwa kwenhliziyo okuthile ukuze isimo sakho singahambi kahle mhlawumbe uma uyobeletha. Kodwa ke ungaqhubeka uthandaza. Sikhulumela ngomuntu mhlawumbe ngenzeka ngathi mina ngiphupha la ngibona mhlawumbe imbuzi ekhulelwe ifile lembuzi le umuntu wesifazane osebudlalwane njengamanje futhi ongakakhulelwa. Lo phawu lokubona imbuzi ekhulelwe ifile kusho ukuthi kunemoya ethile emibi noma ubuthakathi obuthile obulusana nesibeletho sakho bafuna ukuthi mhlawumbe umuntu ongagcine engakwazi ukuconceive isibeletho sakho sibe nemoya yokuhlaseleka kwemoya nokuvaleka ukuthi ugcine ungakwazi ukuthi umyeni wakho mani ihlele ukuthi nibe nabantwana ugcine usubatholile. Ungakwazi ukuthi usukume uthola abantu abazokukhulekisa noma abantu abazokuthi ke bikwelaphe nje ukuthi lesimo lesi sokuthakatha singakwazi ukuthi sembathe impilo yakho. Uma uphupha la mhlawumbe imbuzi kungenzeka uphupha imbuzi mhlawumbe idle umkhiqizo yakho noma izitshalo zakho. Kungenzeka unengadi unezivande unensimu ivele ingene imbuzi ziyodla lapha kulowo mkhiqizo loyo noma udisplay izinto zakho etafuleni ethile la uthengisa khona uqhamuka imbuzi idle lezo zinto lezo. Kusho ukuthi kunohlelo lobuthakathi oluthile osuke luzama mhlawumbe ukuthi uphazamise izinto ezingakulethela inzuzo. Kunomoya othile ofuna ukuthi udumazeke noma udumale empilweni yabona noma uhlangabezane nokukhungatheka. Ngasho ukuthi abathakathi la bafuna ukuthi uthwale kanzima mhlawumbe entweni ethinta imali ube mpofu nje ngokwempilo. Kanti lapho ngenzeka uphuphe la uthinta noma ukuphulula imbuzi noma imbuzi. Ngenzeka ubona mhlawumbe imbuzi noma imbuzi eyodwa ezinhle uyayiphulula uyithinta. Lolu uphawu oluhle kakhulu lolu sho ukuthi indaba kungenzeka uthola indaba ezimnandi futhi lokhu uma kulembuzi kade uyiphula zange zibaleke kusho ukuthi kungenzeka uzwe indaba ezimnandi, ngenzeka izinto zikhambele kahle njengamanje. Ngenzeka ama-plans onawo empilweni ahambe kahle ahambe ngempumelelo noma izinto zakho nje currently zihamba kahle ngokwempilo mhlawumbe konke okuzamile hayi cha yaphusheka. Uma uphupha la ubona mhlawumbe imbuzi emnene, imbuzi elungile, imbuzi engenalo ulaka enhle eright, uphawu oluhle engondlile ekahle nje yodleke kahle, uphawu oluhle nolukhombisa ukuthi mhlawumbe awunazi inkinga nje empilweni njengamanje, awubhekene nalutho, impilo yakho nje ihamba ngolayini. Kanti omunye uzothi uphupha mhlawumbe ubona imbuzi imkhotha izandla futhi imkhotha nezinyawo, nalolu phawu oluhle kakhulu nolungaphinde lusho ukuthi izinto zakho mhlawumbe zihamba kahle njengamanje ngokwempilo. Futhi ngasho ukuthi mhlawumbe unalo ithemba nethuba elanele ukuthi ukwazi ukufeza izifiso nezinhlelo onazo nje ngaphandle ukubhekana nomhlangabezane nezithiyo noma nezinkinga. Futhi la uphupha la imbuzi ikukhotha izandla noma izinyawo ngaphinde kusho ukuthi umuntu onethuba elanele noma uzokwazi ukuxhumana nesimo sethongo lakho noma uzokwazi ukuxhumana nesimo sikaNkulunkulu uqobo maduzane. Mhlawumbe imikhuleko yakho kungenzeka izwakale noma izwiwe noma lokho osuke ukwenzela ithongo uzothela ithelo uzokwazi ukuxhumana ngempumelelo nethongo lakho. Kanti uma uphupha imbuzi ikuthuthelele lolu uphawu osithatha njengophawu olubi kakhulu ngoba ngaphinde bese kusho ukuthi mhlawumbe izinto zakho ayihambi kahle mhlawumbe neyithongo yahambi kahle ethongweni lakho. Uma kulembuzi mhlawumbe ikuthuthelele la ubona imbuzi ethukuthele impongo ethukuthele. Futhi la kungaphinde kusho ukuthi kunabantu onabo empilweni abangekho right okunokushayisana phakathi kwakho nalobo bantu noma naloyo muntu loyo othile. Isaba yithongo noma umuntu othile onokungqubuzana naye ngokwesimo sempilo. Kanti la sikhuluma ngomuntu othile uphupha imbuzi eziningi, uphawu oluhle kakhulu lolu. Mazi ubona mhlawumbe imbuzi usho ukuthi umuntu onogqozi, umuntu onenhlisekelo yokuvelela empilweni, umuntu onogqozi lokufeza izifiso. Futhi kungasho ukuthi mhlawumbe uzoba nenhlanhla esikhathini esizayo noma uzoba nethuba elingqayizivele lokufeza lokho osuke uyibekele kona empilweni esikhathini esizayo. Kanti lama ngenze uphupha ubona imbuzi emhlophe nalolu phawu oluhle kakhulu olungasho isimo senhlanhla nenjabulo engenzeka iyeza kuwena maduzane. Omunye uzothi uphupha ubona imbuzi emnyama, uphawu olubi olubika ububi ongabe ugula noma mhlawumbe kungasho ukuthi uzohlaselwa yishwa elithile noma ke
iy'nkinga ezingahle ziqede mhlawumbe injabulo kuwe noma emndenini wakho uma ubona imbuzi emnyama. Kanti futhi ngasho iy'bhadi nje yabo imbuzi emnyama. Kanti futhi omunye ephupha la ebona imbuzi emnyama, kepha uma kathiwa ibuka imbuzi emnyama le ibukeka inomusa, ibukeka ithobile. Uphawu olubi kodwa nolungaphinde lusho ukuthi kahle hlena kwenzeka uzodumala noma uzodumazeka noma uzophoxeka esikhathini esizayo uma ubona le mbuzi emnyama kodwa ethobile nje. Kusho ukuthi kunokuphoxeka nokudumazeka ongahlubhekani nakho empilweni. Asibambe la, siyabonga uNkulunkulu embusise, uNkulunkulu sikelele. Ngimthanda kakhulu.